Wekhuzwayo awusangazi manje. Angikwazi. Hey. Awusangazi manje Khuzwayo. Mina ngiyibonela umuntu nje angikwazi. Hayi boba kwethu. Wena Khuzwayo wasukela lana sinosli, sinothembeni, sinothuleleni. Usitshela ukuthi wasithembisa izulu nomhlaba wazi kahle ukuthi ubuhamba udlule endleleni usibona silapha engadini. Wasitshela ukuthi yena wena uzositholela uxhaso la enkampanini yakho osebenza kuye kwi-agriculture. Awukwazi konke lokho? Angikwazi lokho. Hayi boba kwethu. Ngiyaqala nje nokuza nalamagama lawo ongitshela wona. Kanti le ndoda injani? Angikwazi ngempela. Okay, bafo. Ngikwazi nje. Nhlobo. Hayi Lento bo. ekhulunywa usisa uyazi Nhlobo wena. Angiyazi. Akwazi ukubathembisa ukuthi wena uzoshintsha ingadi ayikade isetshenziswa abantu abadala ekuqaleni. Akwazi ube ulo umuntu futhi ongadinana ngeingadi. Khona ibhizinisi lana benginalo elincane but hayi le ingadi. Akekho abantu besifazane engangaxhumana nabo before ukuthi bafuna Namhlanje awusasazi. Hayi bo kahleli bakwethu. Ngizobabiza phela nabanye, ngizobabiza mhlawumbe uzongazi basubona nabanye. Yazi uzongazi kahle wena namhlanje. Mhlawumbe umzansi Kanti sasiyixosha phansi le mali. Ngilungisa abantu abaqola abantu. Hayi bo nansi indoda. Wena Hayi bo, wathatha bakwethu. nina wena wafica omama beyihlanganisela ngendlela bebephanda ngayo bephanda ngokwasemhlabathini wathi wena uzobanika uxhaso Bapho Jojo wena, bapho Jojo uzosilethela bona. ngathi nguba ku Hayi bo, wawuthubani? Awuyena ukhuzwayo wena. Ukhuzwayo wena angiyeni khuzwana. Hayi bo. oh shuthi nama wiscam wena wiscam umthetho wakho wiscam bafo ngifuna ukukutshela ke yabona njengoba ngila ngifuna ungizwe kahle umntaka baba Wesikindi inamanga le ndoda le, inamanga le ndoda. Imali. Safa amaqole emphakathini ngikubizela amakhamera ngoba ngifuna ubone wena emzansi. urecorda ngempela futhi bafa azidlali la. Ngikubizela wona khona bezokubona bakusabile laba abanye omama. Sikhohlakala. Siyacela mfowethu kodwa basifuna ukwazi ukuthi Ngibona ukuthi unomuntu wesilisa mhlawumbe amphelezela akhulume nami. ngikhona nje angithi ngikhona nje ngikhona mina abantu abazosikhulumela ngoba phela wena kade ungasayiba mnengcingo. Ungangicasuli mina. Nansi indoda yabo. Hayibo. Baba. bafowethu musana uxhaphaza abantu besifazane Hayi. Ngoba ngikhuzwa nje mina mfowethu. Ngicela ukuchaza isitori sakho ke ngeke ngidlaleleke nje Ukuthi ukhuzwayo noma ukhozola kunamsebenzi nalokho mina. Lo sisi lo mhlawumbe umakoti womuntu futhi lo sisi angimazi mfowethu. Ngicela ungithembe. Babo uyaqhubeka ukuthi akangazi. okay ngidlalela umntaka baba ngidlalela Anginawo ngisho inamba yakho ngibona nje. Yabo ngoba ngiringa ifoni le. Mhlawumbe iyeringela nje mhlawumbe bayafona abanye abantu. Ngoba mina nginelinye ibhizinisi elingahlangene indaba zokutshala nani. Okay. Ngiphilela mina impilo yami kahle. Ngicollect imali kubantu lezi ezine interest mfowethu. okay la umashonisa wena Yeah. okay awukanti ke kuhle impela imali nizoyithola nangethi umashonisa lalela ke mfowethu ngiyamthanda ukusebenza nomuntu onjengawe futhi siyasebenzisana nalokho Angikwazi. ebafo angikuphoqi Okay. zama unembeza wakho yasho Uneyiphi proof kuyena uthini wena? unembe Mana njengamanje wait yiphi uthini unembeza njengamanje uzolanda abanye abafazi njengamanje balanda abafazi la sibashiye khona beze la bezokhuluma lento abalande abalanda akunankinga wena umazi usikhindi hayi ngiyabona kanti ngiyakubona ukuthi awungilwisi Akunankinga. bona ngifuna ukutshela into eyodwa yabona mina ngifakeni uzankosi lalela ngifuna ukutshela ngifakeni ozankosi ngifakeni ozankosi manje ngikwazi ukukhuluma nasizwana bafo webafo yabona ke manje usisikile isibhasi kanje anti mina lento yenzayo angenziwa yona ngithola please ngiphume nedecision lo sesuyamazi mina mana ke sehlisa umoya ke manje okay yazi ke sengifuna ukwenza sesizokwenzela Hey uyaphika nangumuntu. mina ngizoboshwe nangusana ubuya ngibopha ngenzani okay uthe ngimaze lapha uchaza kahle uthe nenamba yakhe noma kanjani wathi imali engabaqola yona into engicika tutu mzansi into yenza ukuthi ngicasuke noma ubhuti ezisuke lo moya ufuna ukusiphindisa into eyodwa lokho ethi kunini sikhuluma into eyodwa bayangazi bangeza lapha sizozophinda icule lilodwa ilento yabona nje ubutho wena ngikuvumisa ngenkani ukuthi ngifuna ukuvumisa into ngeyazi ngikuvumisa ngenkani ngoba wena iyodwa into yabafethi yabantu besifazane engakhuluma nayo kule ndawo yazo okay promise something kokwami ngeside lami yabona lo alukho usuku engilithanda njengolesihlanu kaEasyBet ngoba bakunikeza up to 150% kwi-first deposit match yakho Lalela-ke ayikho into elula njengokuba ingxenye ka-EasyBet njengokuthi nje ujoyine khona ngoba usebenzisa nje i-link elapha kwi-description futhi mase uhlangana neform ugcwalisa iform kalula nje kanjalo emva kwalokho akuna deposit efunakalayo and usebenzisa nje our promo code akungumzansi 50 wenze sure ukuthi ufaka in capital letters. Mawudliwe uEasyBet ukubuyisela 15% emalini okade ubheje ngayo. Okubaluleke nakho konke ilokho kufanele ukubambe. EasyBet awujoyinwa futhi awudlalwa abantu abaneminyaka engaphansi kuka 18. Make sure ukuthi iminyaka yakho qala 18 yaphezulu.